La ngicela ungivulele futhi ngeke ngimdubule angiphethe Hayi, vula mama la. Angikwazi ngaziphuma. Wasiya. Yeah. Uphi usisi wakho? Sanibonani. Ha, ngiphathele. Hayi Kaizer Chiefs wena usupportana. Hey baba. Yabo mina nginesithombe sikhona lapha ekhaya ngizosibheka. Lobutshani lobu. Yabona lobutshani lobu baba kho ithanda into eclean. Yeah. Baba uBen Root. Khona le ngoma oyenze nje khona le kwakuyi tribute. Ngisacela ukubingelela i-idol yami bantu. Angani angani mhlambe Mfana, ngingakuthinta ntwana, kanjena ntwana. noma. Uyakhumbula Oh, sorry, ehlangana nawe usehlala noma wakhe e-Idle Wild. Mina ngangifunda eVethe, e-Idle Wild, eflethini, eHillbrow. Usamncane ungane eseliftini. Ngathi hayi ngeke sisi noma ngathiwa ngathi wena ngiyakwazi. Yeah. Hawu ntwana man, hey. Hawu phatheli. Hola, hola, hola. Unkosikazi hola. wami uMvelase mina. Cha kusho ukuthi bekufanele ukuthi ngize esitendini. Umvelase. Sihlala ezakheni. Nangu Angeke ngikwazi. uMvelase. Umvelase futhi. Ongoze ebhekile ubona ngekhadi. Linemfanekiso umuntu. Wena unisa imvula noma ilanga libalele futhi. Ukhonzele kuma. Ngithinta kanje. Yes, ukhonzele kuma uthi nje ugogo ma futhi uhleli lapha esitubhini Hayi, uthi manje idol yami. wasemguge kangaka kodwa nkosi yami umuntu akasithuthe. Ah, phatheni. Ibhola uyadlala yini anichazeni ngayo ngoba fanele ngabe mangabe impela fanele ngabe ibhola uyalazi usiya. Uyadlala ibhola. Hayi ladlala ubaba wakhe. Hayi uyadlala. Hayi, bafana. Hayi ngiyabonga futhi ukubona nje Hawu, personal. Ngihlale ngikubona ku TV. uNkulunkulu Asho akubusise, asho mntanami, unkosikazi yezwa. athi hawu. Ngakhala uyakwazi, waze wangibuza wathi gugu usuyahlanya yini ukhalelani khona le ngoma yakho le Eyi, le, ukhuluma eyi. ngobuhlungu bukama wakho mina ngiyayazi it relates ngoba hayi mfana ntwana Bese bakhona nale kaSijaba. yezwa yini amanzi Siyambulala amanzi lento abandayo lawa asebenzisa ayakubusa akukhulise Naphila mntana, bobhuti. ayakukhulise mfana Kunjani bhuti? Lani lani nihambe Hayi mfana. Kodwa ayikasikhona. Uyasikweleta. Awubona. Eh akasikweleti. Eh kumele kuzokwenza ivideo nathi nengoma yakhe la. Lalela uphathel wena phathel kusuka manje nimtshele naku uphathel lo akusiye nje Uphathel. obig Zulu asibathi sazi uphathel intwana kaphathel le Usiya- wahlangana nomakhe eskom wamthola eskom eskom babakhe ekhanda ugesi lo suhlupha manje lo sicisha Befake abantu lights Eskom ayisebenza lapha baba wakho. uphathel hayi ndoda igeza yo Hayi, brand ukhetha- brown ukhetha la- yazi wagqoka wona kule ngoma yakho wagqoka yona ibrand do brown hayi thina siwazi ngoba kwakhe impofa ngiyajabula ntwana yes uNkulunkulu akubusise ayi ya ne Siyabonga kakhulu. Ma ugula ke nathi udluleke sikujove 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 kodwa chacha kancane asisahamba lapho hey Hayi nisale nibe right kahle. ningiphathele kahle le ndoda le hey iphansi kodwa ulaka lwayo yabo phezu kwale ndlu angagibela manje phezu kwendlu mhlawumbe niyamazi uyagibela phezu kwendlu mina ngazi baba wakhe uyagibela phezu kwendlu mase